baba wena Satan. Bamba le bantwana. Uhepha mama kho makaso. Angikho happy. Manje wayenza lento. Wangibizela ama-camera manje. Manje kumele yenze kanjani? Ngoba kudala ekhuza. Dala ngikhuza ngithengele ngihlala estradeni ngidla yini estradeni. Wangithi utshontsha ukudla wena endlini. Angitshontshe next mina. Ungikoshile endlini. Unamanga. Ungikoshile endlini. Mama umcoshile mfana. Uyisamayela ngwana. Yesikole uyekeleni. Hayi ichama lami lifahlakile bafahlakile ichama lami. Unamanga. Shota kanto uyenzani shota kanto. Wayitawa shota kanto musi. Wanisa wena. Unisa jo utlo bua le nna jo. Wayitawa shota kanto. Na mutlo bua le nna jo. Wa talla ntjena ke. Ngwanaka o se a janya ope o fetohile. Wa ngwaka wa utswa o robala kwa seporong ha ke motho le nako ngwe tsa maoseng ha gutli ene wa ntella o nsupa ka menwana ha ke re 1 o re 100 ene ha ke mogalimela wa nkarabisa go re ngwana le dewe a sena mola wana discipline ke kgathetse kana ke re le community e se intinehela. Allen malen manje sibulisela lapho kunonke emakhaya elami igama ningu LAVAWS pronounce lovers inkomkane abandaziyo banibiza ngo Mr Nsokulayita mshanami. Well guys, namhlanje silana sibhalele ngumama uthi unengxako nayo ngomntanakho umfana nje nguyena kuphela umfana onaye kodwa ngathi sekajike nje waba yinto ongayazi naye akusingilo mntana umzele wamzisa emhlabeni sekamjikele nje waba yinto ongayi-understand. Mama ninjani? Ngithengi papa. Ngithengi lina umuntu omholo. Bengicela nje ukuthi umama izintroduce ukuthi ubani kwaye ke wayisibhalele namhlanje la ku Jozi Bioscope. Oh na ke rata hore ke ka lebitso ke Lerato ke mme wa Kagiso ke ngoletse Jozi Bioscope ka lebaka la ngwanaka o se a janya ope o fetohile wa ngwaka wa utswa o robala kwa seporong ha ke motho le nako ngwe tsa maoseng ha gutli ene wa ntella o nsupa ka menwana ha ke re 1 o re 100 ene ha ke mogalimela wa nkarabisa go re ngwana le dewe a sena mola wana discipline ke kgathetse kana ke re le community e se intinehela go banana gore la a tswiletse ke mopatile ba so tlatse di complaints tse ngata ka ngwana wa ke sa batla next ke tlholeile ke na le tšhelete o misa rehab that's why ke ngoletse Jozi Bioscope. Yebo no ngiya understand mama umama uthi wena unengane yakho mfana and lengane lena seyibusy iyapema itshontsha into zabantu kwi community nanani ngathi ngakusana le di appliance uyayithatha utswa le sepa sa o hlatswa grocery mama ke aksa bua ka pry pack o nka yona eo ya malase ayo e rekisa ha ke so e bule nahana ke tla mogona na ngwana so ke kgathetse ke batla fela o itse Jozi Bioscope into say actually re happy because a ke na le cent a ke sebetse ke etsa matogo excuse my mother ngiyaxolisa ngaloko umuntu omdala bengicela nje ukuthi ngiunderstand kancinci mama because ngiyakuva the way uthetha ngaye ngakhona unangaki yena lo mfana ungakanani mhlawumbe una le 16 years asayile isikolong una le 2 years asayile isikolong ba mo ban nesikolong. Mama okay ule mhlambo wazama ukuthi ukhulume nabo malume ifamily eseduze nawe ukuthi ayibonanga umntana sekangixakile la ngoba ngizwile usisho ukuthi ubaba wanishiya emhlabeni so umkholisa uyi1 uke wazama kodwa ukuthi ubize mhlambo malume bakho abantu abaseduze ukuthi ayibona ingane family awuna mtho kusamzamanga le strategy community self ke zamme ke tsamile le di counseling ke ntse ke batla thuso fela le ya ka nje le nna self ke stressed ke disturbed. Yona ngiyaxolisa umuntu omdala sizokwenza konke kodwa kusemandleni ukuthi sikuncedele because ingane esasencinci and ngiyacabanga ukuthi mhlambe enye into istage mangoba uyasho ukuthi una 16 ngiyacabanga and futhi worst part ukuthi sekayeka isikole esisona esomenza ukuthi ebe nekusasa eliqhakazile ebe nekusasa enhle khona uthi ke need help serious help Jozi Bioscope ka re ka sebetsa ka matla inthuse fela rehab le sikolo hle. So uthi ukuphi manje as we speak kwa sporong ublomatena kongagutli kwa sporong nini lapho yini kuyaphuza kuyadakelwa kuyebhenyelwa phela nteng
ke mo ba tsubelang teng ena ke mo batla ke mtholi Ma wa senya kama uthi umuntu omdala ngiyaxolisa manje uthi ngikubuza ngoba ngiyabona ukuthi umoya wakho ungaphezulu yabo. Yini mhlambe ma ocabanga ukuthi iyona emenze yamfaka kulento kuyo abangani mhlambe o mhlambe ukuthi kunama pain onawo mhlambe kunento ekenzeka o mhlambe ukuthi ukushona kwababa zange kwamphatha kakuhle wagcina sekabona ukuthi eyiphonsele kuyidakamiso o mhlambe ngabangani abarong ohamba nabo. Yini ocabanga ukuthi iyona emlimi maybe ke lifula ntato wae ka mo le dichomi o kene bad influence nya dichomi ke dichomi and ayilozi ngihleli ngiwarisha ngaloko mama because ngiyazi ukuthi akusuwena kuphela umzalo okhalayo khona umzalo osibhekelele njengamanje onomntana naye omkhathazayo obhemayo wenza yonke leyo nto and angazi yiko ngihleli ngisho ngithi ngiyacela abantu abadala asithandazeleni umhlaba wethu ngoba intsha kulamalanga sesibona izintwana ezincinci asababona abazali and kuyashiya ukuthi hlonipha ihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande emhlabeni mangabe sekatontshela uma and nalokudla uma uthenga ukudla endlini uyasebenza akasebenzi nokusebenza upatanisa nzima ukuthi bebe right bona wena naye before uze kuthina makodwa kuyazama ukuthi mhlawumbe uye emapoliseni ukuzama ukuthi bezama ukuthi bekuncedise nabo ile kaya ke kopa hore ba mothuse fela la lo ga ba motshware mara ba mothuse ukuthi ethuke bo a dule a tsuwila ska nkutswetse jonong ha unitsatswela pele uyaqhubeka uyaphambili uwes and angazi ukuthi bayalibala ukuthi ikhona ijele yabantwana phela umuntu mayengabe sekamosha kanje exela ukuthi ngina 16 ngeke ngiboshwe ikhona ijele yabantwana maka ukuthi umfana siyamthatha nje ihambe yogcinwa lapho ebuye seka right nje seka umuntu omdala maka kuzomela sibe phezukwayo angiyazi Mr Jones kumele siyenze kanjani le case kumele sincede uma phela njengamanje yazi ukuthi umama ufuna simncede ngani kumele lo mfana aye ku disciplinary camp kahle kahle yeah ngoba ku disciplinary camp laba khona bazomenza imisebenzi bamfundise ukuziphatha njengomntwana omncane ayekena lama drugs so thina okwethu siJozi Bioscope sikuthembisa ukuthi sizofika simfuna umfana simthole sesithandaza ukuthi simthole lapha eSporweni sikwazi ukuhamba naye namhlanje uyayibona Sporon se kukude kona ma yeah imoti khona so into esoyenza ma I think first option before siye kude kumele simthathe umfana siyomklina igazi iqalo yabo simuse rehab esokwazi ukuthi ekuzokwazi ukuthi bese engqondweni naye sizokwazi ukuthi nathi simkhoshe ngoba siyakuthembisa thina wonke umuntu esimnceda especially abafana abancinci sinokumenza umfana ebe part of thina yabo ezokwazi ukuthi simfundise kabanzi ngempilo yabo Jozi Bioscope hle hayi wait lihlabela in 2 seats okay ma ithi singaphozisa amaseko time ngiyofuna ngifana le rehab ukuthi sizoletha umuntu ya sizoletha umfana ma payments hayi sizobona so sizobona ukuthi coverisha kanjani lapho okay ma Plexin ngicela nibe ningene emotweni nomama lapha yeah sizokwazi ukuthi sihambe okay guys sizokwenza konke semandleni ngoba ngiyazi guys ngiyazi ukuthi kunomzalo obukele njengamanje uyasho ukuthi Jozi Bioscope angazi ukuthi ningafika kanjani kumina ngoba nami ngibhekane na same situation umntana wami uyabhema wenza yonke leyo nto hleli siwathola ama messages lapho ukuthi sizofika na kwi message yakho mbukeli ungaphela amandla ungagive up uqhubeka usibhalela lapho kwi page yethu on Jozi Bioscope yonke indawo ku TikTok sikhona guys sokwazi ukuthi sincedisane ngoba it takes a village ukuthi sikhulise ingane ungabona umntana ebhema emncinci uyixelela ukuthi hayi ngoba kusingumntana nami akusongeke ngize ngimkhuze naba umbona ngumntana kamakhelwane or ngumntana ongamazi nje umbone ephethe ugwayi ebhema uniform eqoka uniform ngoba eyona nto engivisa ubhlungu kakhulu ukuthi inginokubona ingane ke thina masihamba siJozi Bioscope size siyileqe nalezo ingane uyibona intwana encinci inxibe uniform ngapha iphethe icuba ichaya icuba ngizibuza ukuthi sokwenzeke kanjani empilweni ngoba manje bona isibindi esingaka sokuthi umuntu ugcoka uniform ngapha uphethe ibhiya ugcoka uniform ngapha ubhema ama drugs ugcoka uniform ngapha ubhema insango yonke leyo nto ngiyacela ukuthi sibambisane siyi-community sikwazi ukuthi sincede intsha libe nekusasa elihle ngiyacela ke wena mbukeli ukuthi ungayindawo uhlale la uhleli khona shaya imoto siyofunana ke naye uboy sithemba ukuthi sizomfumana kuleyo ndawo naba singamfumananga so make sure ukuthi siyamzula yonke indawo size simfumane ngiyacela wena mbukeli mayingabe uphuza ikofi lakho ngizobe sengibuyile mina before libande nokubanda I'll see you just now nekopa re mshebeng ka mohle kam unaluba kam manje lekule sport kusuke benzani ma indawo mhlamba bakwazi ukuyifihla kuzo ke mo ba rata go diploma moteng o dula moteng kana go nga go diploma ona mo a ke tsebe ba etsang ba tsubela ona mo or ba le matsa batho ka steady so ha ke pa re mshebeng ona mo re ne re hlodiseng Mr Jones khona into uyibonayo ha ke mo bone
Maybe siyelena ne. Unalobloma lepilinyana kwa. Hey. Angiyazi mina le. My lord angazi isafe le kara la isishiye khona. Hayi mnandi la. Mnandi. Basokodisa abahluba. Eish, imali. Angithi maye sizama. Angithi sazama ukubheka lana ukuthi eish. Oh, akunandawo ukuthi singehla la mama siyelele phansi. Kodwa kumele siyele. Okay, hayi sami mama. Hey, ube safe my mother kula mahlathi. Hey, siyazibona. Hey guys. Ya, wona namhlanje. Ingcaza iyojika ibe yired ke, ubupink bube uphela. Yo, hayi, wait one sokodisa ngwana. No, Ha ke tsebe hore re tlo mo thola hona mona. Mara It's a chance to laqaza phela lo Black Sin. Uyelaqaza mo madoda. batla hlare mshebeni. A lo ipata hona. Nibe nilaqaza madoda. Re mhlodiseng. Bona Bona ka re bona ke mathata. Thank you. Hayi. Wahlupha Kunabantu osameni sobuza le ntwana kunentwana edlapha ne. Yebo lapha. Sangisebuza so. Phela abantwana bezwe. Hey, Mr. Jones. Ke bale la ba bona. Kunomfana umbona. Ke bona ke peace. Ke bona. Uy, Ke bona. ngomuphi lo wakho? Ke lo obaliya. Lo baleka baba wena. Satan. Bamba le ntwana. Uzanayo. Hey my lord, hayi. Kubhisi kakhulu bamba le ntwana futhi. Lakusina bamba. Bamba lo Satan. Bamba le ntwana Blacksina bamba le ntwana. Ibambe ye. Uzanayo la. Uyaphi wena? Ozala wena. Yini uphemile? Usigijimisa kangaka. Uphemile. Yini kwenzala no? Abuse umuntu omdala. Asilindeni umayeze la. Wawusokolisa uma wena. Uma Uyenza ngihlala estradeni mina. wayehlala ethatheleni. Umama ubaba Yini mungu. lephethe? Amantombazane lethu. Ithi mbona unani esandleni la? Neport, nepipe. Uyaphema? Ndanda. Masimba la Mr. Jonesburg. Yes. No sihamba nazo le. Yizo le enizimosha ngale zinto. Umama ubaba mboshiwe. Awumiza umamzo. Uboshiwe baba. Uboshiwe? Yeah. Unamanga wena udakiwe ngoba umama wakho kuthiwa uthe washona ubabakho. Uboshiwe baba, use yini? Yabo niyawuphi? Sunswitch. Uyakumosha umuntu omdala. Siyaxolisa ukukushiya kuyabaleka lokho. Kuyabaleka. Why abuse umama wakho? Hawu uhlotse chemera yena. Wanti le chemera naye. Why abuse umama Sel wakho? chemera ke imali. Excuse me. Wanti le chemera Excuse my mother, excuse. Uhelp umama wakho makaso. Ngikho happy. Manje wayenza lento. Wangibizela ama chemera manje. Wangibizela ama chemera. Manje yini kumele yenze kanjani? Ngoba kudala ekhuza. Dala ngikhuza ngithengele ngihlala estradeni ngidla yini estradeni. Wangithi utshontshe ukudla wena endlini. Angitshontshe next mina. Unkoshile endlini. Unamanga. Unkoshile endlini. Mama umcoshile mfana. Uyisamayela ngwana. No udakiwe. Yini inkinga yakho na? Inkinga mayithama nami lifahlakile baba. Okay ngithi esikole uyekele unamanga lokho Mr. Jones. Esikole uyekeleni. Esikolweni. Angiyekelile Mr. Jones sambe nako. Ngiyekelile esikolweni, ngiyekelile nje. Why uyekile? Ichama nami lifahlakile, bafahlakile ichama la. Unamanga. Hloka fala tronkong ichama la ka man. Udakiwe wena. Ngangidakanga ngiyakutshela ngikrene. Le ndanda yakho iphuze ekudakile. Ya ngidakanga. Le ndanda uyibhemile ikudake ngale ndlela. Ngidakanga indanda. Ngikwatisa wena. Mara uwenza kanje. Wangithatha ichemera yena. Bekumele kuqisise ini. Atha bese ichemera atalina tubona. Bekumele Awula ntona kilishwa tsayo no kwatela ngwana. Uyazi mfana Ayina ngithi discipline. yini uyibaleka? Ngwani sithatha ichemera yena. Si right camera yini? Di right ichemera ngidothrenda. Uzotrend right utrend obezobe umzekela. Ukuthi umuntu ujoba la strategi. Ubani lo umngane wakho lo bohleli naye?
Angiqavi mfethu yena uphethe into zami zokubhema. Uphethe into zakho zokubhema. Yeah. Awugcinile mfana siyoklina igazi yes. Kanjani? Yeah, soklina igazi. Uzoba nekhala lakho elisho yes. From namhlanje nje Khala mina usestradeni khala lami. Oh. Ayikho le. Sizokufundisa impilo ntwana. Hayi, mnyeke iyenzakale le. Yeah, sizokufundisa impilo. Kanjani ngishwela estradeni ngiyangithatha. Umngane wakho kubo kuphi? Ukubo angazi mfethu sihlangana estradeni sibhemile estradeni. Oh, akwazi kubo. Angazi. Uyakwazi? Angazi. No phela naye siyamfuna mfana. Amfuna. Siyamfuna sifuna. Nizomsula lonke ilokishi nimfune ke. Oh. Wakusasikeni isikolo ulitamala kakayi. Yeah. Kanti wena ungena isikolo Nosakhe liyeta. Nosakhe liyeta nosangisapoti. Akekho usikakina limketsa mato. Awu tsamaya. Utswetsa utswali chelete yakhe. Tšhelete e feng? Yawu. Ke le short go tsetse tšhelete e feng? Tšhelete ya renta o e etsang tšhelete ya renta. Wa e tawa tšhelete ya renta mos. Unnisa jo utlo bua le nna Wa e jwang. tawa tšhelete ya Na renta. mutlo bua le nna jwang. Wa talla ntho ne ke Ya telela le. tsamaya. Ya telela yini yona le? Very happy why? Yini yona le? Why? Ibili yami tšhenye imali yami lento le. Kuba mani ngashayisa amaplane buka la kudlula itrain. Mani ngashayisa le train indakiwe lana. Yenzani? Bengisigibela phezulu isitimela. Manje mayinganishayisa nidake utshwala nibhemele into zenu. Angeke. Bengiyazi bengigibela phezulu lento le. Udikarabo mutlo bana jwang. Guys kodwa niyibona lemhlanje. Esikele nyekeleni. Bengingana icathuzo esikole amayempe bengingana ngamayempe. Angithi Asiyekele isikole. Letsi nasahlola batata sikolo ngoku. udayisa nezicathulo ne? Bengigeza nesicathulo ngisidayisile icathulo zami. Uyidayisile? Yeah. Why uyidayisa? Yeah, wangisidayisa. Angitsheri ngiye esikoleni ngana neso ngilame kanje. Udelela kabi mfana. Hayi. Uzodila nawe. Hayi. Hayi. Utswali dijo. Manje Utswalijo. ne bright pen na bright. Prepare ko di rekisa. Di prepare So di buli. Hayi. Ya di paya. Uyazenzani? Upheke estratweni wena. Usele wena tlamilo rehab wena. No uya khona yila uya khona umuntu omdala. Why utlaba? Yila uya khona njengamanje. Kujuka untate wena. So le ntate wa katlung wena. Watalla Le wena. ndanda yakho mfana. Yeah, ngikhala. Uzogcina ukuyibhema namhlanje. Le ndanda ubugcina ukuyibhema namhlanje yes. Ndanda yakufa, ngiyeke ukufa mina. Yini ukugufa? Ukufa. Khuluma yini ukugufa manje? Ngiyakufa. Oyakudaka. Yangidakwa. Unshapa yena. Wawushaya umamakho? Ngiyashapa nina. Wawushaya umamakho? Ngiyashapa nina. Yeah. Ngiyawusupa. Sheltaka uyenzani sheltaka? Tshela yakho kweyiphi? Yasasa. Oh, Imali yami esasa uyenzani? wena uthi udla ini? Uthenga ukudla ngemali yami esasa. Yebo. Mphemeni mina. Mr. Johnson fake le ntwana emotweni. Andinathemba nafaka le moto sina umbambelele isigcobo sakhe. Thi ngifake sami la. Mfake endaba emotweni. Sesikunini ngigijima. Bekusina ngicela ngitholele amanzi. Ngicela ngizele namanzi king ayikho phela lento. Guys, yo. Sikaze sakugijima kanje. Le ntwana kanti kwenzakalani emhlabeni? Sokwenzakalani ngengane zethu? Ingane mazizala zingahlonipha abazali ngalendlela lena. Buka manje uthi yena imali yakhe yesathu uyayifuna, ufuna ukuyibhema, ufuna ukwenzana umzali kanti leyo mali le uyisebenzisa ukuthi yena ebe right umfana. Guys, mangabe unenkinga mzali lapha emakhaya, awusibhalele sisazobalungisa labafana. Mele bazi nje ukuthi Jozi Bicycle asidlali nabo. Mangabe unenkinga, awusibhalele lapha mzali uJozi Bicycle. Dosiwo Josere.